Ubonile izosiquleka leya ntombazane. Hey, ngiyibonile leya kodwa ngithemba bazosibaleka singayinaka muntu. Izokuhlube ngempela. Hlukile kona kodwa mifunani ehlathini thina ngoba umuntu akangeni ehlathini nje. Amadoda kuphela siqinile kuphela. Angisho. Ngisho le esesesesasi. Oh, ngiyayibona sine siphuma shawa umoya izolo. Ya, impela. Ngingayizwa mshana impama, ngingayibona. Ayizolo. Kodwa isikhona. Yona ngane umnike uba wena. Ungazothiwa wathi impela isithando sami ilahla phansi wena. Ngokuyahlanya into ekhanda uyibumpethu. Lapho angeke phela izofika Izofika Queen, izofoloza ngicathi yadlala. Yabona ingane le. Sanibonani bokhuthaza. Mfethu cela ngingene nabo. Esimbani mfethu. Yaba. Mfethu. Eyakho mfethu. Asambeni lapha. Hey ndoda. Awukahle mfethu. Yes. Awukahle mfethu awukahle. Mfethu, awukaze uyibone le nto ezisehlahleni kuthiwa siyogeza, siye-beach thina nje ukhala wena. Siye-beach. Sobe sithi lapho khona abakhalayo sithi. Angijabule kabi Waze wawuya. Ngahlangana naye izinto zabalula kabi kwashesha nokuthi sizwane ngangihlala ngisimele efoni Sibhali vele ngawathola nje sibhali. Mfethu ekigile mfethu uwa mfethu. Thini? Mntanami. Kanti ngichaza ngithini mfethu. So, Wenzeni owami? Ngazi manje sengize ngathe ngikhile imbali mfethu. Sure. Ngize ngize ngamlungisela imbali mfethu ngifisa kabuhlungu ngaphambi kwabangani bakhe kanjani mfethu. Ingane mfethu iyabheda. Menze njalo mfethu. Kodwa amadabona engane entsha manje sidumsela amasiko ukuthi yo mfethu. Iphi leyo ngane? Le exabanisa kuqala. Mfethu, mfethu, mfethu. Kodwa ngani ngosishayile, angani mfethu ngani ngosishayile. Seyi ehala ngibamenye. Kodwa amade ngizoyibamba ngizobona ngizoyibamba. Ngithola amasimba la ngami. Ayajwayela. Cabanga mfethu ngibani. Thini izingashiya ngoba. Ngishiya ngade bese kumele mfethu mfethu nginje mfethu. Nami manje ngisawubheka la thina. Ungazali abafana bale ndawo it's not like basuke bekuthanda or something. Mebekushela nje azi ukuthi bafuna ukulala nawe, bakumithise bakushiye kanjalo bangakunaki. Lapho-ke usuyimvithi nje sebengasakunakile. Yabo mebekushela vele bazophuma amagama like azosawunda kahle kuwena bathi bathi umuhle ngiyakuthanda ngizokuphatha kahle ngizokwenza ngokushada. Yonke leyo nto isuke yamanga ungayifaki emqondweni. Wena vane uthini? Ithi ngiyazithanda myself and noma uyangithanda. Ikona lokho kumele ukufake emqondweni ntombazane uyezwa? Ungavumi bakukhohlise abafana vele bayibakhohlise nje. Abafana izinja. Futhi nje ungagxili. Aqala iy'ncwadi ungabane bona abafana. Sibheke nje umuhle kanjena ucabange nje usukhokhela isisu usunengane. Cabanga at your age. Khona oyibelethile, khona oyibhaqile, khona Mhlawumbe nje vele ube nebhadi Uyoguga nini nje cabanga. Uthi ufunda u-matric ingane yakho ifunda u-grade 10. Utazane zicabangele, cabanga nomzimba wakho ungawenzi amaphutha enziwa uma wakho nosisi bakho. Wena funda kuwona lawo maphutha. Ayikho inkinga ukuthi nje nathi asithandi ukubona omunye wethu eseyinto ongayazi. Eyimbithi nje. Sabantu abayimbithi. bandla lapho. Sabantu ayimbithi. Ya matazana kusambeni. Impilo le. Ngamane ngezinyawo zami phansi. Mina ngeke ngamane ngedle mina ngeke ngingamane ngizihambele ngezinyawo zami phansi ngamane ngedle Ukuthi mina ngingakhuluma. Aphethe zayitwana lezo sicishe sayishaya phethe zayitwana nje buka phethe sayishaya ngempela manje futhi iphini. Ngishaya ngempela le ntwana cishe ngayishaya bafethu. Yes manje. Hayi, siyona phela le ntwana izolo phethe ntwana. Kahle kahle nideni nina ntwana eh. Ukuthi la endaweni asishaya nje manje nina nizobe awuthini. Alright, khona uzobona asona ishimane buka nje uthathelani nentombi zenu. Uyibukuthini ke lokho? Abantu ishimane kwayiwena. Thula thula. Awuthule. Bafethu la endaweni asifuni ishimane. Kahle kahle la sona ukhazela ukuthi kumele nithole intombi. Ufuna ukunitshela ukuthi ingane thatha kanje. Hayi le nto ukuthi uxabane nengane uthi uzoyibamba ngamasini. Ba uthe sigcina isidinge examination yethu. Ngoba nazi lutho. Futhi sesichazeleni nini ukuthi nasazi. Lo sibiza ngeshimane, ufuna ukubiza umngane wakho ngeshimane lawo. Uhamba neshimane kwayiwena kodwa uzobiza thina ngeshimane. Ishimane bafo. Wena sichazelile phela. Seshilo sayi nananto. Mina benginayo intombi. Awusenayo kodwa manje. Wahluleka ukuyiphatha kahle. Wena unayo manje? Anginayo, ngifana ube nayo. Awukazi. Izwa. Awukazi ube nayo. Kushimane. Shimane. Nyama wena uhlale ehlathini. Hayi bona ngizela ngobheka ngisebancane yini khona. Ema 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 sis. Yazazi ingqondo zakho ufuna manje endodeni yami. No mathemba wa. Ulethemba kimi. Yazi yafana. Lapha yafa ko. No. Awu inja mfethu in love. Aphela fanele kubonakale mama sengi in love. Yeah mfethu uyidlulisa ntyongo jama bebevele bebheda. Hayi Tshele phela isigaxa namhlanje ngaze ngakhathala ayibo. Into engiceke ngayo yazi ngiyazihambela yazi ngiyadlula ngibona iy'thandane eziwu-two. Ngingeza phela ukuyomosha lapha bangamosheka baze bangiphoxa. Sanibona mfethu. Yebo. Siyaphila. Siyaphila njani? Angizile mfethu ngizobonga umsebenzi. Ngiyabonga. I appreciate. Ngiyabonga. Ngikhiphile yaze ngingxakini mfethu. Hayi Caroline. Ubani-ke lo? Umuntu dadala ngimthola izolo sengakumina naye. Nawe nabantu bakho. Singabaqondi. Again ndoda yami. Naye useshaya le mpishi mpishi yethu. Ah laba lo ekufuna. Awukhona lo yave bangisicela naye intshintsho nje ngayazi nobubi. Sanibona baba. Wena yebo. Right boss. Yebo right. Ngicela unginike indlebe ngikhulume nomngane wakho. Futhi nasi indlela futhi ziwu-two angithi ufuna isithathu yini? Hayi besisi. Indlebe nginazo vele angiphiki but uzoku-understanda uyazi ukuthi ngicabanga. So ngicela ungishiye. Ngishiyeleni. Bebe ngihamba nawe inhla. Sam umkhazele bandla. Hawu usiyangifuna yena. Angifuni. Lo mfana mngakanani? Umlomo wakho uzokugwinya lo mfana. Yabona usukujwayela-ke lokho. Ngimdala phela uma ngingaka. Suka. Futhi umlomo wakho ubuso bakho undlalekile, amakhala akho apetukile. Buka, buka fethu yini? Yabona awuhambe la. Hamba. Ngani? Ngiyakhuza kodwa lo mfana uzokumitha uzodlala ngawe. Suka. Right kodwa mfethu. Great. Mawusho. Ithini indaba ye-answer? Mhlawumbe uzophoxeka, mhlawumbe uzojabula noma ngingasho. Awu Uyisho kanjani? Wena wena, funa nahlala nale ntombazane. Hayi bheka kodwa Uhlala kanjani ntombazane? Intombazane ngikhona mina, uhlala kanjani nayo? Ba. Uhlala kanjani intombazane mina ngikhona? Ba, ngoba ufuna ntombazane, ufuna ntombi, bani, afuna ntombi, bani, bani. Afana, yasana.